ukuthi manje lezi zinto ziyimpilo yomuntu, kukhona izinto ezilimazayo emzimbeni womuntu. Okusho ukuthi mhlambe sesingabuka ukuthi leso sono sasiqondene nokuthi ufana nomuntu ozibulalayo. Ezinye zezinto zo poison ongafanele ukuthi uhlale emzimbeni womuntu, nezinto nje eziningi ezihlukahlukene. So ngalo umsebenzi ke ngigcine umuntu esehlanganisa ngahlanganisa lencwadi. Oh yebo, usho ukuthi lencwadi nje ibhalwe yithina. yeah, kuyincwadi ke yokuqala ngoba akusiyona kuphela. Ngizothi ibranch encwadini engangithi ngiyayibhala okuyiyona okuyincwadi enkulu, bese emva kwalapho ile. yabona lento yamanzi abandayo, mina ngiyangizwa kodwa ngingayitholanga incazelo yayo, kodwa ngazi ukuthi ngoLwesihlanu ngokomthetho wasephambili mhlambe ngawo. Kodwa sengakuqhathanisa ukuthi uma uqeda ukuhlamba ngamanzi abandayo awugodoli, uyafudumala, ongangokuthi ukugqoka uyazithatha nento zokugqoka ugcobe kahle ungajahile. Kodwa ma kade ugeza amanzi ashisayo engathi ungashesha ugqoke manje uyagodola. Kodwa ngicabanga kwenziwa yini ngoba phela lawa asuke bande, kodwa abantu ke laba abadala njengomkhulu kamakoti umkhizi waye athi yena ageza inhlobo nje ngashisayo ngaphandle uphenduke esemdala ngokwemvelo nje wazi ukuthi amanzi abandayo ibona anempilo. Nje nangempela futhi ngiyayikhumbula indaba yakhe, bengaguli cishe wagula futhi umkhuhlane mhlawumbe amasonto amabili ngoba eseza shona. Lokhu ke okushiwo inkosi yasePhalamende ukuthi thina njengoba samaNazareth kufanele ngabe asiguli. Bale singaguli ugule ngoba sozohamba. Inkosi ke ikusho ingachazile izinto mhlawumbe ukuthi ikusho ngokusikusho kusentshumayeleni angisho njalo, kodwa ingachazile ukuthi yini le edala kuba isho kanjalo. Kodwa ma